uJesu wamdala umuntu makaqeda ukumdala wathi akafane nami. uJesu makaqeda ukumdala wathi ngisifaka mina phakathi kwakhe. uJesu makaqeda ukudala umuntu wathi ngazi yonke into ngaye. Sithanda sakaJesu wayi manje omunye umuntu wayi sanesiyisandwa ngoba uJesu yidokotela weqiniso. Ubabonile kahlulekile ngesifo sakho. Hayi othi ukhuluma ngaleyo bekhanda ngaphela lekhanda leliphathayo sowuziyazi ukuthi mangiphuza igrandpa hayi lizothi ukuthula kancane. Isolution ekhayika kwigrandpa iuJesu. Omunye akazi ukuthi inhliziyo yakhe ikhisha yini ngoba emhlabeni bathi inhliziyo iphakelwa. Inhliziyo iphakela uJesu kuphela ngoba iphuma kuye. Ngozamile masinabantu sizamile abantu ukuthi le nhliziyo lesiyenzele yonke into maka inhliziyo angeke inelisa kuJesu angekho. Umuntu akakwazi ukuthokozisa ngoba umuntu wayela akakwazi nakazazi. Bantwana basekhaya angeke kukusize ukuthi uzazi ukuthi ubani uJesu angekho. Baby girl angeke ube nayo i-confidence uJesu angekho. Uzowaphuza namaphilisi uhamba kwa-BBL uJesu angekho ngoba uzazi ukuthi ubani. Nawe umsindisi nawe uJesu waziwe. Uyazibona inyambazi zakho ezikhalayo. Omunye wathi uNkulunkulu wayengabonakali ngoba uNkulunkulu uma beyafana nomuntu athi uyovakasha next door bozothi uNkulunkulu uthanda abase-next door. Mara ngoba uNkulunkulu wakhetha indalo yokuthi angabonakali ufuna ukuba present empilweni zethu sonke ngoba into engabonakali ikwazi ukuphetha zonke izinto ezibonakalayo. Angiyakutshela impilo ayenzeki uJesu angekho. Abazali bahlulekile ukhulisa ingane ngamandla abo ngoba uJesu angekho bahlulekile. Ngoba vele uzozibulala uJesu angekho. Ngoba vele uzophuza notshela uJesu angekho. Ngithoba inhliziyo ngoba vele iyabanda lephila makayishayi khona ayifike enhliziyweni ngoba lephila angeke kusenzele inkinga. Angoba vele utshela kuzokujikela esiswini. Maka nangu uJesu nangu uJesu angenandaba ukuthi inkinga yakhe ila how many years. uJesu angenandaba ukuthi wenzeni. uJesu angenandaba ukuthi uhlupheka kangakanani ngoba vele masuhlupheka kakhulu abantu bazokulahlela izandla. Maka nangu uJesu uthi waza kimi waza uJesu awazi uJesu ukuthi how does it feel to be hurt. Ababhebeke basazokuhetha bakayela vele uJesu angekho. Akayibiyeki mabakhetha akakho umuntu odokotela wenhliziyo zokusiza. Bazamile ama-cardiologist vele khona ama-cardiologist odokotela benhliziyo madekidokotela wenhliziyo uJesu. Your solution ikuJesu kuphela. Hayi uJesu uyilentayiyo yena uJesu usenzela abanye abantu. Hayi uJesu yena akangithandi kunini ekhaya ngikhonza kuphi ukukhola kwakho ngoba umuntu bamthanda awugive up kuye. uJesu wathi love doesn't keep records. uJesu akanandaba namaqala akho ngoba waphela wona. uJesu asiphambanele wamshaya ngenxa yakho. Nawe yekela lempilo oza kuJesu uhlulekile mos. Sala sawuyekela ngoba abanye baninazama ebona thina amantombazane sayifaka i-makeup yazo sayifaka i-makeup sishela ukuthi hayi ngisaseyishisa awuyabana bhulukela your cold as ice uJesu angekho ngoba umlilo wangempela utholakala kuJesu. Ngoba uJesu yi-eternity into engapheli. Usizamile zonke lezi zinto eziphelayo wena uyaphela. Beka ithemba lakho ukuthi angapheli khona nawe ungeke uphele ngoba lo mhlaba sizowushiya.
moto sizoshiya, lezindlu sizoshiya, lobungane sizobushiya, abangane sizobashiya. Ithemba lakho likuphi? Ithemba lakho likuphi? Zithandwa, hayi ngimshiselile uJesu. uJesu wakuthanda kudala, waziyo noma bakho nobabakho, wathi wena ungowami. Manje kwenzakalani isithando sakaJesu maseyindaweni la kwamele kube khona? Ngoba uyabona ukuthi azidolisa inhliziyo yakho. uJesu uthanda imesi, uJesu uthanda injalo, uJesu uthanda unamanxeba, uJesu uthanda naleyo nhliziyo. Ngoba asikho isibhedlela kupholisa inhliziyo, asikho isibhedlela shintsha inhliziyo eyiphile, uJesu kuphela. Awalaphela mama kaJesu uzolamba, awuzolamba mama kaJesu, ngoba uphela ugeni uzofuna iplesa ngoba ulambile, uzowafuna laba uwayithi wena ulambile. Nasi isiko sempilo nawe uJesu. Hayi siyaphuza ngoba siyoliwe, nawe manje wokuphila, nawe uJesu, nawe uJesu. Ngoba uJesu akaphelelanga kuwe, uJesu akagive up kuwe, uJesu angakakhohlwa ukwazi leyo gama. Ngoba uNkulunkulu bayafika ngoba masiyakubona sizintroduce. Masandaza asithi uNkulunkulu nawe uyihle, ngoba uyakwazi ngegama. Nawe waza kuJesu, waza kumuntu okwaziyo. Ngoba sasibhedlela babuya bathi sicela igama nesibongo, uhlalaphi? Nawe udokotela okwaziyo, nawe udokotela owaziyo iy'nhlungu zakho, nalezo ongakwazi ukuzixoxela abantu. Ngoba uyabona, uyabona nasemfihlakalweni, uyabona enhliziyweni yakho nalezo zinto lezo futhi angathi ungazibulala ngoba usayinayo isolution. Nawe uJesu akusasizi ukuzibulala ngoba isolution ela isela. Nawe uJesu.